Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngilomthole ngayo. Haleluya. Ngiyabingelela umfundisi uMahlangu nomfundisi uMahlangu. Siyabonga kakhulu. Bonga kakhulu uDokotela umfundisi uMahlangu. Mina mama siyabonga bazalwane uhambo lungaka. Nihluphekele Inkosi nikhumbula nani ukuthi yanihluphekela. Ngiyabingelela labazalwane the ministers la ekhaya eMkhondo. The ministers bazalwane eBinoni. Siyahlonipha kakhulu. Haleluya. Ngiyabingelela uHoli bala eMkhondo Church Board. Siyahlonipha kuyo kakhulu. Ngiyabingelela obaba bonke inhlobo zasemakhaya ngiyahlonipha. Ngiyabingelela omama. Ngiyabingelela ukhulu intombi nensizwa. Nichele ministry sihlonipha kakhulu. Haleluya. Ngibingelela abadumisi ngokuhlukile. Haleluya. Ebesibingelela uMawala ngisalayo ugogo Xaba. Haleluya. Haleluya. Siyabonga bazalwane. Ekseni ngizothi ivukile. Haleluya. Ivukile Inkosi. Haleluya. Ngizokhuluma ngesihloko nje sifishane ngesingisi la khona yena ethi I am the resurrection. Haleluya. Yena ungukuvuka. Uyibiza yena uthi mina ngingukuvuka. Under the theme bazalwane, what manner of man is this? What manner of man is this? Lo othi noma efile bese yavuka. Haleluya. Sisazivula amabhayibheli ethu bazalwane, incwadi kaJohane. Haleluya. Before sikuyona siqale lapha kuLuke sifundo 24 sizoyilanda nje kancane emuva. Sifundo 24 sifunde nje ivesi sizofunda verse 3 sifundo verse 4 no 5 ebese siyawela siya kuJohane chapter 11. Masifika kuJohane chapter 11 sizofunda ivesi lakhona lelilodwa la khona ezisho yena ukuthi ungokuvuka. Haleluya. Haleluya. Thank you Lord. Thank you Jesus. Sifundo verse 25. Haleluya. Ilayo mazwi. Amen. Amen. Our scripture reading is from the Gospel of Luke, chapter 24, verses 3 to 4. Oh, sorry, 3 to 5. So, verse 3. Uthe sebengenile bangasithola isidumbu seNkosi uJesu. Kwathi besakhungathekile ilokho babona nanko amadoda amabili eme eduze kwabo egqoke izingubo ezicwebezelayo. Besaba base bekhothama bathi mbo ngobuso phansi. Ayesethi kubo, nimfunelani ophilayo kwabafileyo na? Amen. Our second scripture is from the Gospel of John, chapter 11, verse 25. uJesu wathi kuye, mina ngikuvuka nokuphila. Ukholwa yimi noma efa uyakuphila. Amen. Haleluya. Izwi lakho liphilile. Baba ongcwele linamandla. Linguwe uqobo. Uthe wena Nkosi kondlula konke. But not your way. Izwi linguwe Nkosi ngcwele. Lilondele Nkosi namandla lingukudla emphefumulweni wethu. Siyabonga ukwazi ukuthi liphilile lona lodwa. Liyahluba amahlathi Nkosi engcwele.
Baba lazamazama isihlane, Baba liyagijima ngosengcwele nangaphezulu kombani, lona lodwa alivimbeki. Ezinye izinto ziyavimbeka, kodwa lona malike lawa liyimbewu echumayo, liyimbewu engageji eveza lokho ekushilo. Ingakho uthe uyalonda ukuba ulibheke, ukuba lenze loyo msebenzi olithumele lona. Siyabonga-ke Nkosi engcwele ukuba namhlanje seliyaletha imvuselelo, seliyaletha isikhumbuzo ukuba sithi siqhubeka nalo nyaka nalesizini esikuyo, sibe nokwazi ukuthi safelwa, sibe nokwazi ukuthi eyethi Inkosi ayigcinanga ngokufa yavuka, ihlezi esihlalweni lakhona izobuya izosilanda, ihlezi kanye nathi in heavenly realms, lakhona Nkosi ebhekayo isibubulele, lakhona esilwelayo kukho konke. In the wonderful name of Jesus I've prayed. Hallelujah. Ungumuntu onjani noma sithi hlobo luni lomuntu lo. Hallelujah. uJesu bazalwane siqalile ngolesihlanu. uJesu siyazi uhlukumezeke kakhulu bazalwane, amahora hayi umzuzwana, wafa wafukufa okulihlazo. Naba-ke laba besifazane kuseni sebekhathazekile ngoba bayazi ukuthi ufile, sebeyahamba baye ethuneni, sebelungisile konke amakha ukuthi bahambe bayomgcoba khona isidumbu singeke sinuke, bayomlungisa. Endleleni yabo nje okwakuyinkathalo kwakuwukuthi sizogiqelwa ubani, ngubani lozosigiqela lelantshe elivala ithuna. Mabehamba bahamba banaloko kugabaza, kodwa abayeki ngoba muhle umuntu ophikelelayo, noma kunento icabangayo ukuthi kunale nkinga, kunale ngqinamba, kodwa uyitshela ukuthi angisajiki, engishilo nje ngikushilo. Ungathi into mangabe uthi uzoyenza noma uthi uyayiconfessa bese uyayinqinda, uqhubeka nayo noma engabe inkulu kangakanani. Bahamba abanamandla. Lento idinga abantu besilisa, idinga abantu nabo hayi bonke, kumele mababe namandla, kodwa nje abajiki. Ngibuka ukuphikelela ohambeni labo ukuthi akukho ukuthi kodwa usho ukuthi sijike wedadewethu, akukho kubo. Mabefika kuleya ndawo bazalwane, bafica nje vele selisusiwe, besamangazwe yilokho. Ngibheka la sifunde khona, ngifuna ukufunda ngesiNgisi lithi, while they were perplexed wondering about this, suddenly ilange khona, two men in dazzling white clothing stood near them. Besamangele. Suddenly, like mangaleni, there is a solution. Suddenly, usanqindekile, ungakazi ukuthi la bengithi ngizethuneni, ngisaqaba ngenye inkinga mina yani yeje, sengifika okunye manje. But suddenly, kuvela umangaliso. Suddenly unoJesu ovela kuwe. Suddenly unoJesu ovela kuwakhathala udlula. But suddenly there is a Jesus ovela endleleni yakho ngoba ususame kaningi. Sekuyivelela yena. Mabefika laphayana bebesalindele enye inkinga bafika le. Bafika ukuthi sekungenele lo mdala wethu. Bafika ukuthi sekudispatchwa abasezulwini, abasebodwa. Sekhona bezulu, la bezulu sebeyabachazela. Ngithanda indlela ababachazela ngayo bazalwane mawuqhubeka ukuthi nimfunelani. Besathuke benjalo, nimfunelani ophilayo kwabafileyo. Bringing clarity. Masekhona bezulu, they bring clarity. Angiyazi confusion ohamba kuyo, but wafika bezulu kusuka konke ukudela uyasizakala. Uhamba usuwazi
balapha yasebethola ephinja kodwa kwasuke ekuphikeleleni ukube bajika ngabe le ndaba yasekana sekuthunywa bona nje ukuthi hambani niyotshela nabafundi hamba ingoba khona abaphikelele bekumele sibe yilongcosana siphikelele bazalwane ikhathi siyanqaba kubhizi kakhulu izinto zenzeka ngapha nangapha useyabuya let's celebrate la useyabuya phikelela bambelela ungasajiki ungasadideki ungadidwa bathi zonke insuku nenze njani niyamvusa noma niyambulala iba nesabhulo ukuthi wavuka so celebrate asizile ukuzovusa owethu Jesu wavuka asizile manje ukuzothi vuka baba siyakhala wavuka sizokhumbuzana nomlilo kinamuwe ukuthi masingahlala sihlale phansi ebese sifellowship ndawonye base sizwizwe kunomlilo ozokhasha kule ndawo ngoba sikhumbuzana indaba enkulu esithi masihamba sihambe bazalwane siphinde sikhohle mase zishaya sithi mase sesincinde kahle eyisibe ngabakhohlwayo ukuthi thina asesibo lapha emzimbeni mdala uma ngabe lithi samkela uKristu sona imizimba emisha imizimba emdala isasicontrol imizimba emdala isenamandla ingakho izwi lithi we are blessed every day kodwa asiyeke bani ngoba umzimba omdala usekho umzimba omdala mawucindezela ubuzoswela ubuzozonda sinomzimba omusha umzimba oxakile bazalwane ngisho ungasiwisa phansi kodwa siqedwa uthi ususwisile sivuke sithi ngemvimbo kaKristu saphiliswa ngoba umzimba omusha sokhumbuzana lokho bazalwane sizokhumbuzana ukuthi safela ngiyamthanda uJesu mayehlangana lapha nalaba bakakhabo Lazaro bazalwane bakhabo Lazarus uMartha lapha yawudidekile uzisho yena la sihloko sami ngithe I am the resurrection uthi mina ngikuvuka mina bazalwane ukuvuka akukho enkweno yisabayo ukuvuka akukho ngale kwethuna sivuka manje when we receive Christ sihamba sinokuvuka yiko mengabe kulala ibhokisi umzimba uyaqhubeka kulala nje wardrobe ngoba sesivukile sitransition to another realm bazalwane yilevele ebukhuni engakhulumeki kodwa kumele siyazi yambulwe bazalwane uthi yena he is the resurrection and the life whoever believes nayikele ndaba whoever believes ngoba le bazalwane ifuna ukholo lento nje bazalwane sikuyo yeChristianity ifuna ukholo bazalwane uyathanda uthandi konke kuavailable ukwenzeke grace kodwa we receive it by faith konke kukhona readily available akuphiki muntu konke kukhona bathi siyakholwa yini nayi imfihlo la kwakumele uMartha akholwe kwakumele uMartha akholwe ukuthi yena ukuvuka hayi ukuthi uyovuka yiko into zakhe yena engayikhuluma in future ngoba ukuvuka manje uma ngabe kunokufa manje uyavusa uvusa manje ukufa kuletha impilo manje manento zakhe ifile idinga impilo echichimayo uyiletha manje iletha ichichimayo akayilethi ngakusasa uMartha ukholwa kwakumele amkhandele kona ngoba uma ngabe ngamkhulumisanga wayengeka mhambise bazalwane ethubeni wayengeka yike mkhazela yike mdlalela ngoba uyambona ukuthi ukholwa kwakhe kukwenye level sinama faith Tuesday for a reason ukuthi kuna level bazalwane
siyathanda asithandi kunezinto ezambulwa the more siya yilizwi mawufunda amaKorinte lithi the more sibheka uchapter 3 lithi we are being transformed. Alithi let's look at him once bese sesiyazi lithi we are being transformed into his likeness. Sifaniswa naye kodwa siyambheka yini. So when we come here for Faith Tuesdays, kunento eguqulwayo, kunento entsha eyenzakalayo. Wena ungabona ngathi uhambo oludala ngoba na Tuesday wenzini get the revelation kunokusha kwangalolo suku. Namhlanje sake sa celebrate, bathi namhlanje si celebrate olunye usuku. Next year sobe celebrate ngenye indlela. Don't miss out. Singadedazeli bazalwane. Rushing iyasihlupha bazalwane. La khona bazalwane asafi. Uma ngabe nje usuwamkela ukuphila phakathi asafi. Sibhekeni izwi amaRoma chapter 8. Ufuna ukukhuluma ngalo kafishane. Ufuna ukukhombisa uNkulunkulu ukuthi wenzani. Ngoba le yenziwa uNkulunkulu. Hayi uyayifikela lapha ethuneni. Uyifikela yena. Hallelujah. Izwe sikujwayele kodwa ngifuna sibambe ukuthi uNkulunkulu ngulani ngalo namhlanje. Hallelujah. Sifundele sisukule verse 11. Romans chapter 8 verse 11. Verse 11. Uma-ke umoya walowo owavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini, lowo owamvusa uKristu uJesu kwabafileyo uyakuphilisa nemizimba yenu efayo, ngaye umoya wakhe uhlala kini. Amen. Hallelujah. Ngaye umoya wakhe ohlala kini. Ngaye umoya wakhe ohlala kini. Kunomoya kumele uhlale kini nakuwe. Kunomoya iwona ozosebenza. Uma ngabe ungekho akukho ozosebenza. Usebenza ngawo ohlala kini. Kwehla uNkulunkulu la wavusa uJesu. Ezosinika lo moya ongcwele lithi kumaKorinte ayesithembise yena. Ezothi nawo lo moya akowavusa uJesu umoya wamandla. La sekhuluma ngalo wamandla owafika ithula lazamazama. Sizothiwa amasotsha kwaba ubudingidingi. Aphethe ibhabe ezabekayo kwaba ubudingidingi bazalwane. Ngoba mase kufika umoya wamandla kunezinto ezizowa wena ngisho ungasayithandazelanga, wena ungasayibizanga, uzoxakeka ukuthi lesifo sashonaphi, lokhu kwashonaphi, le ntupheko yashonaphi. Ngoba umoya wamandla ufika dudule konke, ufika xoshe konke. Awufiki nesizotha, awufiki unyenyeza. Umoya wamandla uyinkinga bazalwane. Mawusufikile lo moya wavusa uJesu ethuneni wafika kuwa uthula. Awuthuliseki bazalwane. Niyababona uminister awuthuliseki. Ngisho ngathi wahlala phansi ngathi uyaphoqa awuthuliseki. Moya wamandla. Umoya wamandla bazalwane uyinkinga. Uma ngabe ungenawo uyinkinga ngoba usayiminda bazothi angikwazi ukuyocula. Wafika umoya wamandla uyagula. You are lost. Yilakhona uthi it is no longer I who lives. Ngoba fika umoya wamandla uvelathi bese operate ngibeni. Uyayikhohlwa. Awusebenzi ngendlela yakho. Awusebenzi ngamacebo akho. Uthi ulenzile iplan, uthi ngizokwenza kanje kanje athi sekukhola. Ebesenza ngendlela yakhe. Loyo moya bazalwane owavusa uJesu Kristu uyavusa ke namhlanje. Loyo moya wamandla uyavusa bazalwane those business plans obusuwalahlile uyavusa namhlanje.
namhlanje loyo moya uyavusa abazalwane la ungaziyebona le CV yakho oduma uyibuzwa nawe uyazi hayi ngoba udelele ngoba usukhathele uyavusa uyayithintitha bazoyizwa kangcono bazoyibona kangcono noma beyifunda ngoba mayisisuka esandleni sakho ngoba isivusiwe ifika isinempilo ngalo awusalokhu ukuthi Nkosi kusuka into enempilo ithi mayifika ngale ifane njengalaba okuthiwa the two destiny amadoda ayingabhekeli nayo mayifika ngale CV yakhe ayisabhekeki iyakhazimula wonke umuntu ufuna ukuyothatha yini leya noma engabe ngumbi those business plans ayingekwenze lokho ufuna wazi bani ngaphakathi ebazalwane sazi uJesus uyelo sikhonekthayo siphelile leso sikhathi bakwenzelele connection bakho vela uxoxele let's go back bazalwane uNkulunkulu lasokhala khona hambe ekhoneni khona noma usukutholile uzobuya uthi for this one I have prayed ube nofakazi ufane naye umfana omncane wathi awumina ngabulala ibhele wena umfakazi bakhe ukube wayade engayilwelanga wayengeka kwazi uzobuya ukhulume ngento zakho la uthi mawusuka kuze uthole ezinye ngoba sikhuluma ngento zethu bazalwane asikhoni senzela ukuthi sikunike ithemba nathi sifuna ukudlula kokunye yesiyeke sizoyihleba sifakaze la uzukhathale uthi it's a scratch record ngizolongishilo ngoba ngiyamkhumbula leyo ungayeki ungakhathali ungathi bazothi noma bengasho wathi ngixoxele wena uDavid kumele udlule eGoliath sisholo wena ungasabheki bona ukuthi bazothini uthi noGoliath mina I need to remind the devil ophambi kwami ukuthi uNkulunkulu wakwenzayo ukufa bazalwane kwafika ngendoda noma ngomuntu kanjalo nokuvuka kufika ngomuntu mawufunda kumaKorinte iBhayibheli lesikhombisa lithi ukufa uchapter 15 kwafika ngoAdam then Jesus mayefika bazalwane uletha ukuphila usekuletha kuyipackage usekuletha sekuyachichima awusakusebenzeli mawubuka lapha leya chapter yonke ikunika isizathu ukuthi ngoba kwakumele umuntu aphindelwe kwi-original position ebazalwane mawenza iproject whether ubhala amakhekhe iproject nala yonke into iproject bazalwane akusukwenza umgaqo kuphela iproject yonke into iproject amakhekhe akho mawenza uwabeka la uyazi ukuthi kunala qalwa khona uyaxoxa lamakhekhe already usukumajinile ofuna ukubona hayi ukuthi uvela uxoxa ukuthi engaze kuyophumani la akwenzeki uthi uxova unombono ukuthi isconeless imafile ngoba uqale wabona uxoxa ngendlela okuzokhipha le-outcome uNkulunkulu mayihle ngoNkulunkulu bakhe ebheke ekhanda umuntu wakhanda uNkulunkulu wakhe i-outcome wayeyazi wayingadidekile ngayo kodwa kwafika ukufa kwazophazamisa i-outcome manje ayisafani bayithi ubuka umuntu akusesile into engangenzile sekuvele kwaba yikhekhe esengikhohlwa ukufaka i-baking powder sekuyikhekhe eliyisitafasi alisakhulanga i-baking powder lenza libe lihle sekube yikhekhe esendele ngakhohlwa ushukela angisazi noma ngilifake ngeshare uNkulunkulu mayisesibona sesinjalo wathi akukhona lokho laba basenasawoti laba basesika ukhanya mangenze njalo then kweza uJesu lesizokhumzana ngaye namhlanje kwafika uJesu owayezothi let their light shine let their saltiness ifike kubo ngoba sebeyinto engayazi wahlupheka uNkulunkulu
kwase kwafika lo mdala wensuku wathi ake sihlale phansi wadispatch uJesu. uJesu wafika yena wayivumela. Mawufunda uIsaiah 53 uyabuka umangalo ukuthi wake waliwa ngoba sikusaba kangaka abazalwane ukwaliwa. Aliwa yithi thina zosifela babengasamfuni. Washaywa wathelwa ngehlazo. Uthi mawuyibuka lapho ufikelwe yinyembezi. Isaiah 53 wonke umhlungu bazalwane ukubuza ukuthi ngenzeni mina ngalokho, ngenzeni ngalomuntu owenza kanje. Mawufunda lapho ku15 uqhubeka abazalwane bese lithi uma ngabe uKristu afa wavuka, uma ngabe nje afa wavuka njengoba wayeshiwo, yini ke bazalwane ngasihlula alesi kwakusho yena wafa wavuka. Uzathi lapho uyangichaza phela athi uma ngabe afa wavuka njengoba avela kwabaningi, wavela kwabaningi bese abanye bakhona basaphila babekhona ngaleso sikhathi kubhalwa leyo ncwadi. Ayike wavela kubo uKristu ababe wofakazi ebese ethi sihlulwa yini ukukholwa. Bese ngithatha isifela kunobufakazi ukuthi wafa wavuka. Sihlulwa yini bazalwane ukukholwa ukuthi we can do all things through Christ. Sihlulwa yini ukukholwa ukuthi singabaphilileyo ngemvimbo hayi ngathi senza ukufa kube yize njengokusho kwezwi. Senza lokufa kaKristu bazalwane. If there is a word engafuna ukumanifest into this flesh, senza ukufa kaKristu kube yize. And we must push. Funeka sicheck ukuthi phela umzimba omdala nakhumbula ngithe sinemizimba emisha ngoba umzimba omdala uzongaba ukuthatha lento yasezulwini. Uzoyingaba uzoyisho but umzimba uyireject. Funeka untube umzimba uzuza ukuthi akusewona kowami lo, akusemini ophilayo lo wami umzimba ubuzongaba ubuzothi ngikhathele ngaqala ngolesihlanu kodwa ngilangesonto ngilangizela ngithi ngizovukela khona ngizothi ngizoma bethi amen phaphana thatha into zakho. Umzimba omdala vele ushinga uzokukhumbuza into zakho. I still have to do this. I have this assignment to do. Kodwa umzimba omusha uyafohla. Umzimba omusha uthi ngizoyibona ngibuya. Kunomuntu ongisiza nakule assignment. Kunomuntu ongangipha ngisho wisdom ukuthi ngidele task. Umzimba omdala uyatete ufuna ukuphathwa kahle. Umzimba omdala futhi uyashesha ukuzwela nasekukhulumeni. Unama assumption wawo. Sishiye lemzimba omdala sikhumbule into eyenziwa uJesu esiphambanweni ukuvuka abazalwane. That way lebesifunda kuMark lapha kuJohn chapter 11 la sithi khona uthi noma ubani okholwayo uyamvusa ngoba yena ukuvuka. You need to have faith. Ekugcineni mawusufikile siyambona lapha esevusa uLazaro wayesefile for 4 days. Thina bazalwane asikakafi. There is still hope. Wayesefile for 4 days. Exakekile lapha ethuneni esenuka nokunuka lapha ethuneni. Indaba yakhe isikhohlakele. Kodwa ngoba ukuvuka ufika kuleso simo. Ngizothi how much more nganawe esisekhona la emhlabeni angasiyeka kanjani ukuvusa into zethu bazalwane, ukuvusa inyama yethu egulayo, ukuvusa our finances, ukuvusa bazalwane ubuhlakani bethu. Nanoma yini yakhe njonjiwe uyayivusa, nanoma yini yakhe feel uyayivusa ngoba kunezinto othulele wena zintshontsho zakho okunika okuhle uNkulunkulu uzokunika okusha okuhle kakhulu.
akukhathalele ukuthi bekufeni. uNkulunkulu vela ibuyisa into isiyenye indlela. Uma ngabe sevuswa lapho Lazarus sakaze sizothi wavuke semumbi. He was restored, waze wakhishwa ngisho engubeni zokufa. Ukuthi akungabi naphunga lokuthi uphumaphi. Uyena uNkulunkulu esimsevayo ke loyo. Ukuthi akuzukuba namaphunga. Ukuthi nimbona nje waye ukuthi awasasilandeli. Mase sivuswe uye nje. Nimbona nje nofuna ukusikhumbuza lokho bubi nofuna ukukhuluma kabi bathi unamanga. Thiwa wayezaca sephelile embhedeni ewubhaqa. Nimbona nje wacishwa bathi umuntu ayikodwa muhle. Umbona ukuthi usefuna nje umphoqo ukuthi uyakuhlula wena ongakasuguli uyakuhlula. Sesilapho bazalwane. Silapho la sovuswa khona konke kwethu. Fear not. Uvuswe konke ngoba kwavuswa kudala. Bekumele ukukhumbule nje wena. Makunento efile ukuthi umsebenzi wami uyavuka. Impilo yami iyavuka. Ayikwazi ukufa. Ama-finances wami ayavuka. Ngoba wafa. Lithi worthy is the lamb that was slain. Mufunda ama-revelation bazalwane chapter 5. So that we may receive power. So that we may have this power and operate in the power. Ungayisabi. Ungafuna ukuba modest. Uyinje hayi ngifuna ukuyenza kahle lento kaNkulunkulu. Uma ngabe nje sefikile amandla operate in power. Cry out for power. Cry out for power. Because ma kuyiwarfare bazalwane. Ma kuyiwarfare amandla afuneka. You're not gonna fight. Ulwe ulumnene. Yilizwi lisikhuzile. Letha manini mnene. Kodwa bese lihlakanipha njengenyoka. Ngoba kunesikhathi sokufuzula. La khona nosuku ukuthi shekeleke. Sikhabokhaya ekhebeni. Akufanele la kufika udamayo. Awukwazi ukufika uthi ngahamba. You must cast out this thing. You must tell it that you align with the word. Mama was ukutshela izotshela oba. Khumbula ngathi amandla delegate kuwe la emhlabeni. You're the only one okwazi ukukasta out izinto ihluthulelo inikewe. So ifulele nala manje ungawakhaleli afuna. Amandla ngesiwayeka bazalwane. Yiwo izwe lifuna rock. Liyawafuna ngoba liyazi ukuthi there is something about power. UNojesu wafa. Wafela ukuthi sibe namandla. UNojesu wafa. Wafela ukuthi singasahlupheki. Wathatha ihlazo lethu. They can go back ma-altari betimlilo kusubonke. Abantu abafaka ngisho time. Yini bafuna amandla. Let's maintain the raw power. The raw power of God. Kuthi noma sekunzima masivela bazalwane. Sebekwenzile abakwenzile abonakala amandla kasimakade. Ayamhlulisa umuntu. Sifike ekugcineni bazalwane. Ngiyafisa ukwenza ukufunekeza. Emfishane. Singaphuma ku-social media. Senza ama-clip kuphela. Hallelujah. In the name of Jesus. Ngala sisifikile ungithathela e-ofisini anointing oil le nje mafutha bazalwana amafutha bese nikhiphe ungene nawe uthengele amafutha ukuthi nje umehluko umpostoli nami sawathandazela adayisa nje le-Pick I want to anoint each and every one of us bazalwane ugcobo liyafohlelana.